Sizoyenza nje izwi lenkosi kafushane. Kafushane and then we Bathandekayo, kubalulekile ukumbonga uNkulunkulu. Nangizwa ukuthi kubaluleke kakhulu ukumbonga uNkulunkulu. Ohlabelela kahle uthi uma ngabe wena bekade ungenathi kube safela endleleni. Kubalulekile ukumbonga uNkulunkulu. If there was one person that should attest to what I'm saying, I think better is me. Mangibheke emuva ngiyamangala. Kubalulekile ukumbonga uNkulunkulu. What the devil meant for your destruction, God used it for your good. You could have been destroyed. But uma ubheke emuva, ubheke lokhu uSathane bekade uphele khona for your destruction. uNkulunkulu wakusebenzisa for your construction. Kubalulekile ukumbonga uNkulunkulu. It is imperative to give him glory. Umbonge nje uNkulunkulu. Uthi baba ngiyabonga ukuthi le nqanano yethu usebenzayo kodwa uyowagcina wasustaina ukuthi kanjani asazi kodwa malibheke emuva siyamangala siyamangala. Oh. Umbonge nje uNkulunkulu. Baba siyamangala. Bangabe wena bekade ungenami. Ngabe ngiye ngasela endleleni. Because the devil never meant well for me. He meant it for my destruction. And yet you navigated your way through and used it for my construction. Lento yenziwa le ndoda kaNkulunkulu ukuthi akabonge uNkulunkulu, ungayithathi kancane. Kubalulekile ukumbonga uNkulunkulu. Never been so soaked into the presence of God like I was last night. And the joy of the Lord. Asenzeni izwi lenkosi bese siyahamba. Bathandekayo, we are doing a subject that we introduced a couple of weeks, I think 2 weeks back. Purified, delivered from my dead works. Purified, delivered from my dead works. We're looking into our spiritual life in its spirituality. And we are basing our study in the book of Hebrews, chapter 9, from verses number 13 to verses number 14. Where Paul is writing to the Hebrews, saying, if the blood of goats and bulls and that one of sprinkling and the ash of the red heifer is able to sanctify you for the purification of the flesh, how much more would the blood of Christ? The blood of Christ sanctifies us through the eternal Spirit offered himself without blemish to God. So it had to be through the Spirit of God. We've proven that. The number of verses, Acts chapter 10, verse number 38, where the Bible is actually saying the unction that was given to Jesus came in as a form of the Spirit that God uses anointing upon Jesus. And Jesus went about doing good, healing all manner of sicknesses and diseases, because God had anointed him with the Spirit of God. It talks about the eternal Spirit of God. It says, uma ngabe igazi lezimbuzi nezizimvu negazi lokufafaza liyakwazi ukuthi lihlanze inyama yenu ifake kangakanani ngegazi likaKristu Jesu ngomoya kaNkulunkulu ongunaphakade lelo uNkulunkulu angigcoba ngalo. Usethi kangakanani nalelo gazi akayini ukwazi ukuthi anihlenge noma niphule emisebenzini yenu, emisebenzini yenu, imisebenzi. As a subject matter emisebenzini yenu efile. Sathi purify our conscience from dead works to serve the living God. And therefore we are looking into our lives spiritually. And if you would allow me to just quickly continue. So we're looking into a spiritual life that goes beyond just a spoken tongue, because the subject that we were treating a couple of weeks back is gibberish in a spoken tongue, and we're looking into praying in the spirit, using all manner of prayers. And we know Paul writes that he drives a point that our spiritual life do not just end up at that, but it goes beyond, and why it has to be the eternal Spirit of God that enables Christ to go about doing good and healing all manner of sicknesses and diseases. It's because the Spirit of God do not bear up of himself, according to John chapter 15, 26. I remember we actually touched base with that. And as such, because he is classified as the Spirit of God, we purify ourselves from dead works. Sazihlanza sizihlambulule emisebenzini yethu efile. It's through the eternal Spirit of God that we offer ourselves without blemish to God. Sizinikela kuNkulunkulu without blemish to God. And we were doing a reflection in the book of Galatians chapter 5. I remember we read from verses number 14. And yeah, maybe let's start at that. And this is here, 7. Can you read for me, Mashabi, Galatians chapter 5? Read verses number 15, 16, 17, 18, 19. Galatians chapter 5, verse number 15. But if ye bite and devour one another, beware lest ye may consume one another. Uma ngabe nidlana, qaphelani ukuthi ningaqedani. Uma ngabe kuyenzeka niyadlana. Now, ngifuna ukuthi understand the background. We highlighted the fact that this was an epistle that was addressing churches in Galatia, not a single church, churches in Galatia. And there's a reason why Paul was actually addressing that, is because people were living and they were judging one another on the basis of what they do, the works. Okay, so sethi ke kangakanani mangabe igazi lezimbuzi lezezimvu liyakwazi ukuthi lihlanze inyama yenu efayo, linihlenge ekubhujisweni, igazi lezimbuzi lezi zimvu, kangakanani ngegazi likaKristu Jesu ngomoya kaNkulunkulu ongunaphakade lingayikwazini ukuthi linophule emisebenzini yenu efile? So the subject matter is dead works, imisebenzi yethu efile. Usethi-ke uPaul meke addressa leli bandla, uma ngabe nidlana, qaphelani ukuthi ningaqedani. Ngifuna ukuthi u-underline lawo ma, because there's elements or subjects that we're going to carry with us until we finish off the subject from that very particular portion of scripture. Qaphelani mangabe nidlana, qaphelani ukuthi ningaqedani, because kune-possibility ukuthi ningaqedana, bandla laseGalatia. Continue to read. Verse number 16. I say then, walk in the Spirit, and we shall not fulfill the lust of the flesh. So ke si-establish iqiniso lokuthi kune-common factor in this portion of scripture, kune walk in the Spirit so that you do not fulfill the desires. Sasisiyaveza ukuthi desire is found in both the spirit and the flesh, meaning kumoya kune-desire, bese lithi nasenyameni kune-desire. Bese athi uPaul, mungabe nidlana, qaphelani ukuthi ningaqedani. So ngiyaliyala-ke ukuthi hambani ngomoya ukuze ningakwazi ukuthi nifeze izilangazelelo zenyama. Usho kanjalo, usethi-ke hambani ngomoya ukuze ningakwazi ukuthi nifeze okulangazelelwa yinyama. Kusho uPaul uma-ke addressa ibandla. Ungakhohlwa ukuthi is addressing them. When it comes to this church, is actually saying to them, you guys must make sure ukuthi uma ngabe niyadlana, because I've picked up ukuthi kule bandla lenu kune-commotion nokuxokozeka, niyadlana, kodwa uma nidlana, qaphelani ukuthi ningaqedani. Ngiyani-advise-ke ukuthi hambani ngomoya ukuze ningakwazi ukuthi ni-fulfille lokhu oku-desire yinyama. Besethi ngoba inyama i-desire oku-contrary to the Spirit, kanjalo ne-Spirit si-desire. Oku-contrary to inyama. And ungakhohlwa la kukhona khona i-desire, there has to be an effort, okay? That's why athi igazi likaKristu Jesu ngomoya kaNkulunkulu ongunaphakade lingahluleka kanjani ukunohlula noma ukunophula emisebenzini yenu efile, because lapho khona khona kune-desire, there ought to be efforts. Continue to read. For the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh. So ke umoya nawo une-desire, kodwa i-desire kamoya is against the flesh, ne-flesh ine-desire, kodwa i-desire yenyama is against the spirit. And ukuze nikwazi ukuphila, ngiyaniyala bandla lamaGalathiya ukuthi hambani ngomoya, hambani ngomoya, ngoba kune-common denominator, kune-common factor. The common factor ukuthi umoya une-desire nenyama ine-desire. Nawo lapho kukhona khona i-desire, kufuneka kube khona imisebenzi, kufuneka kube khona ama-efforts. Bese kuyachaza-ke ukuthi ukuze inyama i-satisfye ama-desire wayo, funeka kube khona uhlobo lomsebenzi elufakayo. Bese-ke uyabala-ke athi nansi imisebenzi. Can you continue to read? And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. But if you led by the Spirit, you are not under the law. So kasilungiseni le part ayishoyo uPhawula, ngoba ngifuna ukuthi ngihambe nayo le nto lena, uthi-ke ukuze ningakwazi ukuthi nifeze lokhu nenikufunayo, lokhu nina enikufunayo. Usethi-ke hambani ngomoya, ngoba kunento kumele si-establishele ukuthi kunama-desire ayi-two, and lama-desire are contrary to one another. Kune-desire kamoya, kube khona i-desire yenyama, ne-desire yenyama i-contrary to i-desire kamoya. Kodwa hambani-ke nina ngomoya ukuze ningakwazi ukuthi nenze lokhu enikufunayo, wena nisemoyeni noma nisenyameni, ngoba kune-common factor. Ungakhohlwa, kune-common factor. So i-common factor, ngifuna ukuthi uma ufunda amaGalathiya, uwafunda amaGalathiya with an open mind, because now kunebandla lamaGalathiya bekade bengekho open minded. As a result, bekade bedlana kuleli bandla. Usithi uPaul asiyilungisele indaba yokudlana ekhona kuleli sonto. Uthi hambani ngomoya ukuze ningakwazi ukuthi nifeze ama-desire wenyama, ngoba noma njengoba umoya u-desire okuthize, inyama i-desire okuthize. So ukuze nikwazi ukuzithola nihamba right, ningaqedananga, hambani ngomoya. Ebesithi But now the works of the flesh are evident. Asilungisele i-part ukuthi why kunemisebenzi, ngoba kunemisebenzi efuneka sophulwe kuyo ngomoya kaNkulunkulu ongunaphakade okuKristu Jesu ngegazi lakhe. Nawo kunomoya efuneka siphule, umoya ongunaphakade osophulayo emisebenzini yethu efile, dead works. So we need some deliverance from our dead works, umoya kaNkulunkulu ongunaphakade osophulayo emisebenzini yethu efile. Mangabe nidlana bandla lamaGalathiya, qaphelani ukuthi ningaqedanga. Ngaleso sizathu hambani ngomoya ukuze ningakwazi ukufeza lokhu okufunwa yinyama. Besathi ukuze ningenzi lokhu enikufisayo. Now check, besathi nansi imisebenzi yenyama isobala abala mention number one. I'm not gonna read because I want to focus on the few and then we continue. And then he mentions one. He says, okay, read. Now the works of the flesh are evident: adulterers, fornication, uncleanness, lawlessness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousy, upburst, wrath, selfish ambition. Asilungise lama-part lawa ngoba siningi, uzoyifunda ngofika ekhaya imisebenzi yenyama. Bese continue to read, finish them off. Heresy, envy, murderous drunkenness, which I tell you beforehand, just as also I told you in the past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Ngifuna uhamba leyo part ethi bonke abantu aba-practice lezi zinto ey'balwe la. Ngicela ukukuvezela le misebenzi yenyama i-practice-wa yibo bonke. Eish. Right, so critical, uPaul makathi qaphelani ukuthi ningaqedani, ukuthi he was addressing this to say there's a common denominator amongst all of you, bandla lamaGalathi. Le misebenzi yenyama i-practice-wa yibo bonke abantu. Everybody is found in this. Ma ungatholakalanga kule, utholakala kule. Ma ungatholanga kule, utholakala kule. Ma ngaba utholakalanga kule, akekho noyi-one ongaphunyuka kulezi zinto ey'balwa la, ngoba imisebenzi yenyama. So uPaul ke-addressa ukuthi qaphelani ukuze ningenzi ukusiswa yini, because kungenzeka ukuthi ucabanga ukuthi you are spiritual, mara uthole ukuthi you are actually a distraction. Continue to read. Therefore, just as I told you in the past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love. Now asilungiseni into kamoya. Angisho ukuthi hambani ngomoya, ungakhohlwa is advising them, uthi bona hambani ngomoya ukuze ningafesi inkanuko zenyama, and manihamba ngenyama nizofesa inkanuko zamoya. Ngifuna inkanuko, ngifuna i-desire, mhlawumbe for a lack of a better word ngisebenzisa igama lesilungu because ingazothi yenza i-sense kahle. So sithi-ke hambani ngomoya ukuze ningafezi inkanuko zenyama. Sithi-ke ukuze nifeze inkanuko zenyama kunomsebenzi kumele niwufake, there's an effort. Bese athi imisebenzi yenyama isobala, bese uyayibalula. He mentions sexual immorality, saveza ukuthi kune-sexual disposition, and sikuvezile lokho ukuthi lokhu is not just limited to you laying around. Sizoprova khona lokho just now, but according to this portion of scripture, the Bible is actually directing this, and it refer to Bible conduct or sexual conduct violation, all right, as called by the Bible. So any form of sexual conduct violation, according to the precept of scripture, is actually making you hooked into this very particular portion of scripture. Purity, masikhuluma nge-purity, sikhuluma ngama-foreign substances, meaning different types of unknown practices. He says you need to be delivered from that. Now ufuna ukuvezela lo because uthi uPaul ekhuluma ngebandla laseGalatia, mawuchapter 4, sizoyi-check just now. Uthi ekhuluma ngebandla laseGalatia, bantwana bami engikhandlekayo ngabo with labor pains again until Christ is formed in you. Uthi mina ngabantwana bami engikhandlekayo ngane enkosini, futhi okwesibili uKristu aze abunjwe kini. Uthi ngenxa yokuthi nizithole senibuyela emisebenzini ekade iyimithwalo kini before, ebesazi ukuthi uNkulunkulu senganiphulile kuyo. But when I do a study and check amongst you, ngithola ukuthi kunama-impurities. The thing of God that you used to carry is now contaminated. Into kaNkulunkulu ingcolisiwe bekade niyiphatha. So he is mentioning it. He says kini lonke bandla laseGalathiya, qaphelani ukuthi njengoba nidlala nje ningaqedanga, ngoba kwimisebenzi yenyama akekho noyi-one amongst you who's going to be spared. Masinyane sisabamba ama-impurities, ne? Masinyane sisabamba ama-impurities, because ungakhohlwa lebandla laseGalathiya yini, lamabandla aseGalathiya amabandla that were well established and given birth to in as far as the biblical truth is concerned. UPaul uyazi ukuthi masifuna ukwazi ukuthi iqiniso lebhayibhili lihamba phi, funeka siyolibuza ebandleni lamaGalathiya. Kodwa mabafika ebandleni lamagalathi, uthola ukuthi abantu ngenxa yobude bendlela bathola babuyele emuva emithwaleni ebekade baphulwe, ba-delivered kuyona. So asiyi-check leyo nto leyo according to Galatians chapter 1. Read, open up quickly Galatians chapter 1 verse number 8. Sifunde verse number 8, ufunde no verse number 9. Galatians chapter 1, verses number 8. Foreign practices that contaminates the truth that we know. Yeah, read. But even if we were an angel from heaven preach any other gospel, But I have a problem with you bandla lamaGalatia, because ama-practices esiwathola kini manje asiwazi ukuthi kanjani, because ngathi ni-practice izinto ezingazange senifundise zona. Uthi bandla laseGalatia, ithi ngikukhumbuze ukuthi noma bekungehla ingelosi ezulwini, if the ingelosi is going to come and try to preach something other than what we taught you, uthi leyo ngelosi leyo mayibe curse. Okay, continue to read. But if an angel from the heaven preach another gospel which we didn't preach to you, let him be accursed. So noma ngabe kade ngehla ingelosi ifike ifundise ivangeli ezase ifundise lona, uthi leyo ngelosi leyo uthi mayiqalekiswe, because there's something that you should know ukuthi amongst you imisebenzi yenyama isobala. The practices that you find yourself doing are practices that you're not familiar with. These are contaminating the truth of the gospel that you left with you. Sasho iqiniso levangeli nami. Kodwa foreign objects went into it and they began to contaminate the seed of God. And ungakhohlwa, wasekuqaleni kade kuyiplani likaSathane ukuthi baka-contaminate imbewu kaNkulunkulu. Akakazi uSathane ezasiyeke isandla sakhe from contaminating the seed of God, because he knows where there's contamination, there's a strife. Uthi uma kungenzeka kufike noma ngabe yingelosi ifike amongst you ishumayele into esingazange siyishumayeze yona, uthi mayiqalekiswe. So le imisebenzi yenyama le yinto efunwa yibo. Uthi but siyazi ukuthi igazi lezimbuzi nezizimbuzi liyakwazi ukuyihlanza enyameni efayo, kodwa so kangakanani ngegazi likaJesu ngomoya ongaphakathi? Because this is not just talking to the flesh, it is talking to the spirit. Jampela ngale ku-chapter 5 verse number 20. Galatians chapter 5, verses number 20. Idleness, sorcery, hatred, contentions, jealousy, outbursts, wrath, self-ambition, dissension, heresy, envy, murders, drunkenness, revelries, and like, which I tell you beforehand, just as also I told you in the past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Bonke abantu abapractice lezi zinto angeke baze bangene embusweni. Ngakho ngifuna ukuveza le nto le. Wonke umuntu otholakala kule misebenzi makazazi ukuthi akayi ezulwini. Otholakala kule misebenzi, imisebenzi yenyama. And they saying, bandla laseGalathiya, manidlala ningaqedani, ningaqedani, manidlala ningaqedani, because le misebenzi engiyibala la, wonke umuntu uyatholakala kuyo in one way or the other, in one itholakala ku-sexual Sexual immorality, because there's guidelines in as far as the biblical truth and practices, what is expected of you, and you are found in violation. Ni-impure, nitholakala ni-impure, ni-allowa foreign substances and foreign practices. Azathi make babhalela niloyo bani maGalathiya, ngoba siyanazi baningazipractice lezi zinto, siyanazi naphulwa kizo, nibuyele kanjani kuso, niloyo bani maGalathiya. So So akekho noyedwa phakathi kwenu o-free of this thing, akekho immune of this. Niyatholakala in your own rights, niyatholakala kuso. Bese uyajamba ufunda uchapter 6 verse number 1. Ungakhohlwa phela iBhayibheli bengabhalwanga ngama-chapter. So this is addressing our spiritual life in its entirety. So bese uyajamba uthi verses number 3, chapter 6 verses number 1. Uyaqhubeka uqhuba ngey'thelo zenyama. So siya-establish iqiniso leBhayibheli. Number 1, siyazi ukuthi enyameni sinemisebenzi, because imisebenzi yenyama isobala, but emoyeni asinamsebenzi. Now niyayibona ngisho le part. Kunento eyi-one ekhona enyameni nekhona emoyeni. Ekhona enyameni i-desire, nekhona emoyeni i-desire. Kodwa engekho emoyeni imisebenzi. Sithola imisebenzi yenyama isobala. Liyabala iBhayibheli, sexual immorality, impure. Liyabala iBhayibheli, yonke leyo imisebenzi yenyama. Bese malishintsha Lishintsha lithi, and the works of the spirit are pure. Lithi iBhayibheli, and the fruit. Because asifuni imisebenzi yakho when it comes to the spirit. Sifuna isithelo. Bheka la chapter 6 verses number 1. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such one in the spirit. Oh, okay. Asilungise le nto le. Lithi iBhayibheli, mangabe kwenzakala kutholakala omunye phakathi kwenu bandla laseGalatia, ngifuna ukunivezela why athi manidlana ningaqedani, because uyathi nakafika kuleli bandla wathola ukuthi kune-commotion, kunalamba abacabanga ukuthi ba-spiritual, bese kuba nalamba that are referred to be flesh, kunalamba abantu bekhulunywa nabo kuthiwa lamba abakamoya, bese kuba khona lamba ekuthiwa abenyama ebandleni laseGalatia. Usithi ngoba khona nawe kunaleyo contention, kunaleyo commotion ebandleni laseGalatia, uthi ngiyaniyela bandla laseGalatia ukuthi hambani ngomoya ukuze ningafezi iy'nkanuko zani zenyama, ningenzi okufiswa yini. Kukhona okufiswa yilaba abazibiza ngokuthi ba-spiritual ebandleni lamaGalatia, kube khona lokhu okufisa ukwenziwa yilaba abayibiza ngokuthi abenyama ebandleni laseGalatia. Usethi makakhona. Phakathi kwenu bandla laseGalatia ocabanga ukuthi ungokamoya. Can you read that again? Brethren, if a man is overtaken in any trespass, Maybe before you read that, take your time and read verses number 22 ka chapter 5. Uyehle nayo so bese uthi chapter 6 verses number 1. But the fruit of the Spirit is But the love. Fruit of the Spirit is what? Love. Now, number one, the fruit of the Spirit is love. Now, number one, the fruit of the Spirit. Isithelo sokuqala esisibonayo sikamoya uthando. Number one, the fruit of the Spirit is love. Now, siqale sakhuluma ngemisebenzi yenyama. Manje sesenza isithelo sikamoya. So kuyayichaza-ke ithelo. Sithi esokuqala isithelo sikamoya. Sithi number one, the fruit of the Spirit is love. Read. Joy, Usithi esesibili isithelo sikamoya usithi intokozo, joy. Peace, Usithi esesithathu isithelo sikamoya usithi peace. Now ufuna ukuvezela manje ukuthi kune contention, ne commotion ekhona kule bandla laseGalatia yenza ukuthi kube khona ukuxokozela, kunakuthula kule bandla. And yethu kune group yabantu kuleli bandla elizibizwa ngokuthi li-spiritual. Khona kuleli bandla kunabantu abathi thina kule bandla laseGalatia si-spiritual, asifani nalabaya, labaya abenyama. Usethi laba benyama kunemisebenzi, imisebenzi yami isobala, sexual immorality, imisebenzi leyo ukuze basatisfye i-desire. Ukusatisfy i-desire kamoya akuthatha imisebenzi, meaning awukwazi. Eish, angazi ngizongizwa na, angazi ngizongizwa na. Wena bamba la ujoy, wena bamba ujoy, wena Pastor T, wena Pastor T. Lo wathi uMahlaba akabambe ujoy, wena Pastor T ubamba uMatewu, wena Pastor T. No, uLuke chapter 18 11, wena Pastor T, wena Luke chapter 18 11, wena ubamba ujoy. Wena angisho kunabantu abayi-two la, kunalaba benyama ebandleni laseGalatia, kunalaba ekuthiwa anina ngabantu benyama nina, bese kuba khona laba ekuthiwa abantu bakamoya. Kodwa i-common factor ukuthi kune-desire in both areas. So laba benyama bayenza into ethandwa yibo, nalaba bakamoya bayenza ethandwa yibo. Makabhala uPawulu uthi manidlala qaphelani ukuthi ningadedani, bese athi niyaliyala-ke, hambani ngomoya ukuze ningafezi okufunwa yinyama, bese athi ningatholakali nenza ukuthandwa yini. Ungakhohlwa, imisebenzi ne-effort ideterminwa yi-desire, and siyazi ukuthi laba bakamoya bane-desire futhi nalaba benyama bane-desire. Funda 11. Verse number 11. The Pharisees stood and prayed. Okay, verses number 10, 9, 10, 11. Verse number 9. Also, he spoke this parable to some who trusted in themselves. Wayesekhuluma le parable uKristu Jesu, wayesekhuluma le parable kulabo bekade bezithemba. Funda, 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 funda that again. Also, he spoke this parable to some who trusted in themselves. So uJesu la meke addressa laba, addressa abantu who are trusting in themselves, who are saying thina si spiritual, thina ngesinyakazisi asifani nalabo benyama. Uthi uJesu is addressing, is writing the same epistle ukuthi uyiwriter before uPaul. Makawrite the same epistle uyibhalela lamba abacabanga ukuthi ba-right. Lithi wayese yenza lo mzekelo kulabo bekade becabanga ukuthi ba-right. Usethi kubona, usethi kubona, usethi kubona, usethi kubona, usethi kubona, kuke kwenzakala ngelinye ilanga kwaba khona abantu ababili futhi Who trusted themselves. So ebandleni laseGalathiya kunalabo abenyama bese kuba khona labo abakamoya. Abenyama bane-desire, nabakamoya bane-desire. Bamba la, ngiyakusiza. Abenyama bane-desire, nabakamoya bane-desire. Abenyama bayenza into abayithandayo, nabakamoya bayenza into abayithandayo, ngoba kune-effort. Ungakhohlwa, la kune-desire khona kune-effort ezidetermine. Yiko-ke athi uPhawuli manidlala niqaphele ukuthi ningaqedani. So uJesu ubhala the same epistle ebekade ibhalwa uPawulu, kodwa ibhala before uPaul. Uthi kulabo bekade bezigatsha bona bethi thina si right, wenza lo mzekelo usethi. And despise others. Laba bathi bona bakamoya, ngazi manje uthi uJesu makayenza le-ephesile, ubhala le-ephesile bekade ibhala uPawula, ayibhalela amaGalathiya, kodwa uJesu uyibhala before uPawula, and makayibhala uyibhalela laba bayitshela ukuthi bangakamoya. Akayibhaleli to address common people, but makayibhala uyibhala athi, "Ey, ngazi mina ngizwa manje," ngoba ungakhohlwa kune-desire kumoya bese kuba khona i-desire nasenyameni. And the problem ukuthi imisebenzi yenyama isobala. Cishe bonke abantu abakhona ebandleni laseGalathiya bayatholakala in one or the other. That's why uJohn makayibhala kahle, according to John chapter 4, uthi uJohn, mangabe sithi thina sinasono, siyayikhohlisa, neqiniso kaNkulunkulu alikho, alitholakali kithi nakanye. So uJesu mekebhala la, u-addressa lesi, ubhala lesinye phezulu, uthi, bamba la, ngiyakusiza manje, ubhala lesinye phezulu, uthi nina nithi righteous against laba enithi nina abenyama. Kusho uJesu usithi, They were righteous and despised others. Two men went up to the temple to pray. Ebandleni laseGalathiya kukhona bekade bathi bona bakamoya, but i-problem laba bakamoya bekade badwa strife. The problem about ibandla laseGalathiya, bekade kunalaba abathi abakamoya, kodwa bekade benza into abayithandayo, and i-problem yabo ukuthi bekade bagcwele strife, because bekade babatshele ukuthi mina ni-righteous, anifani nalaba benyama. Laba benyama benza noma ngabe yini abayithandayo, and noma ngabe umuphi wabo otholakala enza le misebenzi ebalini, akanalo ifa lombuso kaNkulunkulu. So laba bakamoya, abantu bebheka laba bathiwa abenyama, bese bethi thina si-right. So uJesu makayi-addressa ukuthi kwakhuphuka abantu ababili beyothandaza, usithi omunye wayekade ngumthelisi, omunye kade ngumfarisi. Umthelisi wayesithi, "Baba, mina ngisoni, angenzi right, mina ngikho righteous, mina ngikho righteous, mina nginenkinga, mina baba nginenkinga, angikho righteous." And then listen, kwasekukhuphuka nomfarisi. Umfarisi bekekhuphuka, wayesebekekhuphuka, bheka thini iBhayibheli, funda. Two men went up to the temple. Ngiyakusiza manje, ngifuna ukuvezela imisebenzi yenyama esobala, because la khona kunomuntu othi u-righteous, mostly they refer to what they do. Funda. Two men went up to a temple to pray. One was a Pharisee and the other was a tax collector. The Pharisee stood and prayed thus within himself: God, I thank you that I am not like the other men, extortioners, unjust, adulterers, Yizwa manje uthini. Or Uthi ni lo kamoya uthi, "Ngiyabonga baba ukuthi angifani nalo wenza imisebenzi yenyama." Ungakhohlwa, i-adultery ibaliwe emisebenzini yenyama esobala. So uJesu kahle kahle ubhala le same person ebhalwa uPawulu, kodwa uyibhala before uPawulu. Lo munye mkathandaza uthi, "Baba, mina ngisona." Lo munye makathandaza uthi, "Angifani nalo." And into eyenza ukuthi athi akafani nalo ukuthi yena ucabanga ukuthi spiritual, kodwa kune-desire kulamba abantu ba-spiritual, and i-desire ithatha i-effort. That's why wenza noma ngabe yini. So usithi kule addressa le uPawulu, bamba la, sizovala manje, uthi chapter 6 verses number 1. Funda, bambe lapho wena. But brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a one in the spirit, gentleness. Number 1, masilungiseni ukuthi awumlungisi noma ngabe kanjani, umlungisa in the spirit. Now uma umlungisa in the spirit, siyazazi iy'thelo zikamoya. Uma umlungisa in the spirit, ngiyacela unifundise, ngicela nivumele nginifundise just this 5 minutes bese ngiyavala. Uma umfundisa in the spirit, siyazazi iy'thelo zikamoya. Imisebenzi yenyama isobala, kodwa uma kwenzakala kutholakala omunye wenu ona phakathi kwenu, uthi loyo mbuyiseni, kodwa ningambuyisi ngenyama, mbuyiseni ngomoya. Glory. Because it takes the eternal Spirit of God to deliver us from our dead works. And imisebenzi yethu eyenza ukuthi sicabange ukuthi singcono. Uma kungenzeka ngifaste 3 days, ufaste 2 days, I will always feel like I'm better. Yimisebenzi yethu njalo esenza sifile ngathi singcono. That's why iBhayibheli, imisebenzi yenyama isobala, shota imisebenzi yenyama isobala. That's why kubalulekile usiveze ukuthi kulabo abacabanga ukuthi ba-spiritual bayatholakala imisebenzi yenyama. Bathi bangakabamoya kodwa batholakala imisebenzi yenyama because abanaso iskill sokuthi bekhona owonayo amongst them bambuyise ngomoya. Njalo betholakala owonayo phakathi kwabo babasenyameni. That's why most often bababuyise owonayo bathuka inhlamba because abakwazi ukumbuyisa ngomoya. Isingikusize manje, funda chapter 6 verse number 1. Finish off the verse, let me help you. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such one in a spirit gentleness. Yiza ukhuluma naba-spiritual, ufuna ukuvezela manje la ka-address laba benyama, la addressa laba abathi mina ngifani nabo. Uthi makakhona loyo nithi manithandaza nithi yiwulo, uthi loyo ngibuyiseni ngomoya, bese athi Considering yourself, lest you also temper. Ningakhohlwa ukuthi nani bantu aba-spiritual, you can easily be tempered because imisebenzi yenyama isobala. Mawuqala uthi ubuyisa abasenyameni, uthi wena righteous, you may find yourself caught up. Clock mfundisi. Uthini mfundisi? Akekho noyedwa ofree esingathi uscotch free from imisi. Yabona, uma ustadisha the Book of Galatia, ubala imisebenzi yenyama, ibale yonke into eyenza engaba yi-result ye-desire ye-flesh. And i-flesh ukufulfill i-desire idepende ukuthi uma ungathola one imisebenzi yenyama oyenzayo. Angifuni eminingi, phula nje one ubambile. Kungenzeka ukuthi akabonanga nabo spiritual nabo, but phula one. Uma uphule one, you are already caught and you think you are spiritual. Nina nicabanga ukuthi ningabakamoya, makwenzakala nithola ukuthi ukhona osenyameni, manibuyisa ngibuyiseni kahle because miningi imisebenzi yenyama esobala and kungenzeka in your process of trying to get them out uzithole utempted. So ngiyabona-ke manje ukuthi makakhuluma ngemisebenzi yenyama akasho ukuthi ebandleni laseGalathiya kunabantu abenyama ekumele babe abantu bakamoya. Is actually saying imisebenzi yenyama efulfill ama-desire and mostly nonke niyatholakala kuyo. Abanye batholakala kuye bebuyisa abanye. Asambeni bathakela somthandazela. Iprocess yenu yokuthandazela ibe ukuthi inenza nibe caught emisebenzini yenyama. Cabangani makamoya. Unfortunately. Sesuyabona manje ukuthi why uJesu bekekhuluma lento le, bekebhalela ibandla lamaGalathiya through uPaul, athi bandla lamaGalathiya, mangabe nidlala niqaphele ukuthi ningaqedani, ngoba ungaluma lo ocabanga ukuthi usemsebenzini yenyama, kanti endleleni yakho yokuyomluma usendleleni yemisebenzi yenyama. So sizothi siyabheka, at the end of the day kutholakala ukuthi akekho noyedwa spiritual. Ngicedele imisebenzi, izithelo zikamoya. Number one ziyilezi, bese lithi one, love. Yile subject esiletha ku-holiness. Sicedela kuzo. Peter chapter 1 verse number 16. Wena bamba lapho, ungaphumi, ungaphumi wena, hlala lapho. Wena Pastor T, ungaphumi lapho. Pastor Q, awusisize. 1 Peter chapter 1 16. Peter chapter 1 16. First Peter chapter 1 verses number 16, fundeka kanje. For it is written, "Be holy because I am holy." Now ngifuna uyibheke leyo part lithi yibani ngcwele ngoba mina ngingcwele. Izithelo zikamoya zisobala. Number 1, uthando, isithelo sokuqala. So iBhayibheli lithi ngoba kulotshiwe ukuthi bani ngcwele ngoba mina ngishani ngingcwele. Asilungiseni. Holiness is not what God does. Holiness is what God is. Ubungcwele akusiyinto, umsebenzi uNkulunkulu awenzayo. Ubungcwele yinto uNkulunkulu ayiyo. So yibani ngcwele, yibani yinto uNkulunkulu ayiyo, ngoba uNkulunkulu uyiyo. Ithi malikhuluma ubungcwele, yibani yinto uNkulunkulu ayiyo, ngoba uNkulunkulu uyiyo. Awukwazi ukungathi sebenza imisebenzi ethize ukuze ube ngcwele, ngoba imisebenzi iyeyenyama, but emoyeni sibheka isithelo. Because nqo singaba nenkinga uma singathi ubungcwele yinto uNkulunkulu ayenzayo. That's why the first fruit of the Spirit is love. First John chapter 4 verses number 8. Wena ufunda lapho, wena ubamba lapho, wena ufunda lapho. First John chapter 8, First John chapter 4, verse number 8. Yes, sir. For his disciple had gone away into the city to buy food. First John. First John, sorry. Theologists. First John chapter 4, verse number 8. He who does not love does not know God. Listen, iBhayibheli isithelo sikamoya sokuqala uthando, bese lithi ongathandi akamazi uNkulunkulu. Ufuna ukufezela something kahle. Isithelo sokuqala, sikhuluma ngebandla laseGalathiya, nina bantu baseGalathiya, uma ngabe ngihlala ngiqaphele ukuthi nenzekani. Kunabantu abenyama, ungakhohlwa lapho esithi abantu bekuthini esicabanga ukuthi singabakamoya, esibabiza ukuthi abantu benyama. Usithi-ke labo bantu labo bane-desire, benza noma ngabe yini ethandwa yibona, bese kuba khona abakamoya. I-problem yalabo bakamoya, funeka bazifundise ukuhamba ngomoya ukuze bengenzi into ethandwa yibona. Usethi-ke kune-desire, ungakhohlwa i-desire ikhona ngapha nangapha, inokwenza. The reason why lithi common denominator, kune-desire ngapha, kune-desire ngapha, kunokwenza. Labo bantu abakamoya banokwenza. So siyachaza sithi iy'thelo zikamoya yilezi elandelayo. Esokuqala bese lithi uthando. Yiko athi nina ningabakamoya, uma ngabe kwenzeka kuba khona owonayo phakathi kwenu, bese niyambuyisa, manje nimbuyise ngomoya. Why funeka simbuyise ngomoya? Because ukumbuyisa ngomoya ungcwele. That's why most often noma kuthi yamamela abantu abaningi abathi bayavangela lapha ngaphandle, bathi inhlamba, because bacabanga ukuthi they are confused. Nobody taught them ukuthi akusiyinhlamba ebuyisa abantu, kodwa yisambulo sikaKristu siletha abantu. So uyini uKristu Jesu? Hambani, ongathandi akamazi uNkulunkulu. Bese lithi why lithi iBhayibheli ongathandi akamazi uNkulunkulu? Lithi For God is love. Bese lithi iBhayibheli because uNkulunkulu uthanda kusiyinto ayenzayo, kodwa uthanda uNkulunkulu yinto ayiyona. Manje iBhayibheli ibani ngcwele njengalokhu uNkulunkulu angcwele. Ithi iBhayibheli ibani uthando njengalokhu uNkulunkulu ewuthanda. I-math ithi if A is equal to X and X is equal to B, then B is equal to A. Kusho i-math. Uma ngabe uNkulunkulu awuthando and uNkulunkulu awubungcwele, ubungcwele akusinto uNkulunkulu ayenzayo, uNkulunkulu uwuthando, because uthando luwubungcwele. According to isiphosho scripture, iBhayibheli uma ngabe lithi niyamthanda, uma ngabe lithi niyamazi uNkulunkulu, engathandi animazi uNkulunkulu. Nina ni-spiritual, nina ni-spiritual, menithi niyamazi uNkulunkulu bese yathandi, animazi uNkulunkulu. Ni-spiritual bantu laba bathi, "Baba, mina ngiyabonga ukuthi angifani nalo." Uspiritual, kodwa iproblem yakho ukuthi ufuna ukuba yinto uNkulunkulu ayiyo, kodwa idemand yalento uNkulunkulu ayiyo ukuthi yibani yinto uNkulunkulu ayiyo, ngoba uNkulunkulu uyiyona. Uyini uNkulunkulu? UNkulunkulu akabenzi ubungcwele because imisebenzi ingeyenyama isobala, emoyeni asisebenzi, sikhiqiza isithelo. That's why masibabuyisa, sibabuyisa ngomoya. That's why most often ngeke ningi-understande nini. Ninokuthola umuntu nithi le ntombazane itholakala oqopheni, kuthiwe Jesu lithi izwi lenkosi akakhandwe ngamatshe, bese mina ngithi hhayi akangakhandwa, bese ngithi amanye umfundisi ngathi ubuthakathaka mani, muze utholakale red-handed lo muntu. Inkinga nomuntu kamoya, uma ngimbuyisa, ngimbuyisa njengani? Ngimbuyisa ngomoya, because uma ngenza ngimbuyise njengani, funeka ngithi uma ngimrefera ngithi yilo baba, mina ngifane nalo, ngiyadeserve ukuthi makakhandwe ngamatshe. That's why uJesu meke khona phakathi nocabanga ukuthi ulo akadedeke itshe lokuqala. Bebethi bayazibheka abantu abaspiritual, bathola ukuthi bayatholakala emisebenzini yenyama, ngoba imisebenzi yenyama isobala, and it's unfortunate ukuthi iyaba-affecta nalaba bantu bakamoya. Number one, sesiyazi ukuthi ubungcwele asinto esiyenzayo, kodwa ubungcwele yinto esiba yiyona ngoba uNkulunkulu uyiyona. Yibani ngcwele, hhayi ngoba ngiyenza ubungcwele, yibani ngcwele njengalokhu mina Nkulunkulu ngingcwele. Ubungcwele siyinto esiyiyona, siyinto esiba yiyona, kusiyinto esiyenzayo. Ubungcwele akusiyinto oyenzayo, ubungcwele awubenzi, ngoba imisebenzi yakho yenza kungenzeka ukuthi while you are spiritual in trying to do, uzithola utholakala usenyameni. Amelani la? Amelani la bathi? Cela ufunda ama-scriptures ayi-2 kuphela. Bese angisafundi. Just two. Stop. Funda. Matthew chapter 9. Take your time. Funda from verses number 1. Matthew chapter 9, verse number 1. Bese ufaka umuno. Wena sisi, wena uyafunda wena lapha. Luke chapter 23 verses number 43. Read. Wena uphinde uyavula uLuke 23 43. Nina bafundisi ni spiritual. Ibambeni la ngithe niyibambe khona. Bese wena uyagadla lapha. Matthew chapter 9, verse number 1. Yes sir. Sorry. And getting into a boat, he crossed over and he came to The Bible says, getting into the boat, he crossed over and he came to his own city. Yes, wafika ezweni lakubo ya. And behold, some people brought to him a paralytic Lithi kwafika abantu baletha kuye umuntu bekade engakwazi ukuhamba. Funda. laying on a bed. Lithi wayekade ehlezi elele ohlakeni ya. Funda. And when Jesus saw their faith, Lithi iBhayibheli uJesu mekebona ukukholwa kwabo, he said to the paralytic, wayesethi kulo bekade elele ohlakeni, "Take heart, my son, thatha inhliziyo ndodana yami, your sins are forgiven." Izono zakho ithethelelwe. Uthi akathi phila, uthi take heart my son, izono zakho. Angifuni kwazi ukuthi usebenze kuphi, wadidwa lithethwe kuphi, wenzani, angifuni kwazi imisebenzi yakho, because imisebenzi yenyama isobala, and manje ngingabheka imisebenzi oyenze enyameni, ingakudisqualify. So thatha inhliziyo ndodana, angifuni kwazi, izono zakho ithethelelwe. Futhi Luke 23, verse 43. 3, yes. And Jesus replied, "I assure you, today you will be with me Wayesethi Jesu, ngiyakuthembisa namhlanje ngizobe nginawe eparadise. Angifune wazi ukuthi imisebenzi yakhe. yakho ibe kanjani, because imisebenzi yakho eyenyama and imisebenzi isoba into kamoya hamba ngesithelo, hamba ngesithelo. Into kamoya ihamba ngesithelo, into kamoya ihamba ngesithelo, into kamoya. Yes, bekuyilaba ba-spiritual. Zayishaya next week. Hlala phansi, hlala phansi. One day uJesu uchasha abanye bafike ekuseni bathi bazothola uDaniyo from ngo-6 ekuseni to ngo-4 entambama. Kufika abanye abanye abajona ngo-12 nabo bathi bazothola uDariyo ukusuka ngo-12 ukuya entambama. Kufika abanye ngo-2 bathi bazothola uDariyo ukusuka ngo-12 ukuya ngo-4. Now laba base bayobhadala, laba bafike ngo-6 bathi, Nkosi, ngoba thina sisebenze kakhulu, why sithola umvuzo ofanayo nowabalapha? UJesu mekephendula ukuthi akuyi ngemisebenzi, akuyi ngemisebenzi, kuya ngani? Ngesithelo, kuya ngesithelo. Into ekusiganisha umvuzo isithelo, asimsebenzi, ngoba imisebenzi yenyama isobala kuziningi izinto bekade zibambe ibandla laseGalatia, becela ukuthi ba-spiritual. As a result, it cause commotion in this church. Akayi kubuza ubaba ukuthi ufaste kangakhi ngeviki. Instead ujustify laba bathi, baba, mina ngifastanga. Bese uJesu, who went home justified from this two? Bathi bephendula bethi, yilo bekade ethula ukuthethelwa necomfort kuNkulunkulu kuthina, because uNkulunkulu akabheki imisebenzi yalowo othi angifani nalowo. Cabanga balithi umuntu ogulayo, uJesu uthi, wena inkinga yakho awuguli ngoba uyagula, wena inkinga yakho ukuthi ufaka ama-efforts kakhulu enyameni. Manje ngizokuphula lapho ukuze ukwazi ukuhamba. Awudingi i-effort kwi-physio, awubanjwanga ama-effort ngazonekizwe, kodwa wena ubanjwe indaba kamoya. Ungathola i-deliverance kumoya, imisebenzi izoba sobala. Bazobona mangalunga emoyeni, funeka ilunge emoyeni, ngoba emoyeni ephumisela. Uthi uJesu, wena ukuze uhambe awudingi ukuthi ngithi walk, wena ukuze uhambe ufuna ukuthi ngikuphule emisebenzini yakho efile. Isobala yona imisebenzi mamphasa thina, kodwa ifile yona isobala, kodwa ifile yona isobala imisebenzi, kodwa ifile. And abadingi imisebenzi labantu ukuze ahlike ohlakeni, bahambe indaba kumoya. Uthini mfundisi? Ah, ngiyafaka. This subject brings us to the subject of holiness. Lithi iBhayibheli, yibani ngcwele njengalokhu yena engcwele. Ubungcwele akusiyimisebenzi eniyenzayo. Sizofunda next week. For lithi iBhayibheli, for it is God who is working in you both to will and to do. Azobeliswa ngisho, akusiwena kodwa uNkulunkulu osebenza kuwe ukuze ufise futhi ube will, because imisebenzi yakho esobala ifile. Ngizoyishaya next week, kodwa ngivumeleni ukuthi ngithi iBhayibheli lithi banigcwele njengalokhu yena egcwele. I-reference yobugcwele akusiyo umsebenzi, kodwa. Yisambulo sakhe. Yiko lithi ubungcwele uthando, bese thi nina ni-spiritual manifuna ukubabuyisa lapho ekuthiwa abenyama, manikwenze lokho ngomoya wothando, because ithi for God is love. Uma unganathando awumazi uNkulunkulu. Ubani uNkulunkulu? God is spirit. All those who worship him must worship him in spirit and in truth. God is the same spirit. Where the spirit of the Lord is, there is liberty. Lapho uNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu ekhona khona, kunokukhululeka. Manje babuyisa nina enithi ningabakamoya, manibabuyise ngomoya. What is spirit? God is love. Yibani ngcwele njengalokhu yena njani engcwele. Silungisela yena ubungcwele. Amen. Uyabona ke ukuthi ubungcwele doesn't have anything to do with works. Bamba la, ngiyafana. Kodwa ubungcwele has got everything to do with living. Ubungcwele abuthi wenzeni, kodwa ubungcwele bithi ushiyeni. Ubungcwele abuthi mamdala sewenzeni, ubungcwele abuthi ufastela ingakhi, kodwa ubungcwele buthi ushiyeni. Uthi lona enganoJesu laqeda ukufunda usisi khona, uthi lo ngapha Jesu mangabe vele wena unguMesiya, sihlise la usihlise nawe. Lo ngapha uthi kunamahloni, awazi ukuthi thina njengoba silenga la, silenga ngawethu amacala. Lithi iBhayibheli lapho wathena umhlane wakhe kwawakha amacala, ubuso bakhe babheka kuJesu, wathi Nkosi ngicela ungikhumbule, ngiflathele izinzame zami nemisebenzi yami efile, ngidinga ukusizwa nguwe. Uthi uJesu isithelo lesi, ngenxa yalesi sithelo namhlanje ngizobe nginawe. Yibani ngcwele njengalokhu eninjani engcwele. Ubungcwele akusinto esiyenzayo. It's not about the effort. Effort of the flesh, imisebenzi yenyama esobala, kodwa kamoya isithelo. It's about ushiyeni. Uthini mfundisi? Shiya phansi. Malithi iBhayibheli ibani ngcwele, lithi shiya phansi. Shiya i-boyfriend phansi, shiya i-boyfriend phansi, shiya. It's not about what you do, it's about what you left. It's not about what you do, it's about what you left. That's why bakhuza nina enicabanga ukuthi ni-spiritual, niqaphele ngoba kungenzeka nibe senyameni on your process yokubakhuza, kanti bona seba-right, ngoba it's not about what you see them do, it is about what you see them live. Shiya phansi, shiya phansi savana, shiya phansi before time. Shiya phansi bright, shiya phansi, shiya phansi, shiya phansi sinesi, shiya phansi. Mfundisi uthi manje kade buza la, ngizothi shiya phansi. Because msikhuluma bewungcwele, sikhuluma into eyodwa. Manje ithi iBhayibheli masibe njengaye, masibe yile nto yena ayiyona. Bese athi, have I not written to you that you are gods? Angilobelanga yini ukuthi nina ningonkulunkulu? Yibani ngcwele njengalokhu yena engcwele. Shiya phansi, shiya phansi strife, shiya phansi. Khuthele kakhulu la esontweni, kodwa ekhaya ukhuthala. Shiya phansi. Khuthele kakhulu ukuhlonipha umfundisi, kodwa ubani ekhaya awumhloniphi. Shiya phansi. Kungenzeka ukuthi ucabanga ukuthi uspiritual, sizosho nje kuwe ukuthi uyatholakala emisebenzini yenyama. Shiya phansi. Uspiritual wena kodwa unenkani, unenkani too much and sewuzitshelile ukuthi wena baze bathi bamba nami ngikusize manje ngiyavala. Baze bathi mina ngeke bangikhona ntanga yami, ngifuna la bengazathi bathe ukukhula. Le nkani yami ifuna ngazathi bathe uqina qina. Mina nginenkani kahle. Ngeke bayikhone labo ntanga yami. Shiya. Amen. Uspiritual wona. Kodwa inkinga yakho uyatholakala emsebenzini. So mayidlala bandla laseGalathiya anoqaphela ukuthi ngaqedani, ngoba labo abacabanga ukuthi baspiritual kungenzeka ukuthi on their way yokubuyisa laba kuthiwa basenyameni bayithola bathembe shiya phansi. Kona siyabona uyalithanda ivangeli kodwa nama-foreign object too much, ngcola izinto esingazazi, imfundiso esingazazi ukuthi zakuphi. Shiya phansi, shiya phansi. Kona ivangeli uyalithanda futhi ngathi ukhuthela ukhuthana, kodwa inkinga yakho i-boyfriend, inkinga yakho yi-boyfriend. Shiya phansi. Yazi mina mfundisi anginayo inkinga, mina uma ngeke ngathola nje izolo ngibakhala. Shiya phansi izolo, shiya izolo, shiya phansi izolo, shiya phansi izolo. Hayi mfundisi, yabona njengoba usibona silaphayana ku-all white, shiya phansi i-all white, shiya phansi i-all white, shiya phansi. Kona ifanele ngathi uyayithanda kodwa iproblem yakhe ikhula box. Uthini kahle mfundisi? Shiya phansi. Uthini mfundisi? Shiya. Yibani ngcwele. Njengalokhu yena engcwele. Into yokungcwela akusimisebenzi. Kodwa into yokungcwele yinto yena iyona. Besithi bangcwele. Sithi bayilento. Yena. Ayiyona. What is holiness? Holiness simplified is the revelation of Christ. Awukwazi ukukhuluma ubungcwele obungamambuli uJesu. Bungcwele bakho bugcwele imisebenzi. Bungcwele bakho bubuza kakhulu ukuthi ngigqoke kanjani. Bungcwele bakho bubuza kakhulu ukuthi ngenzani. Bungcwele bakho bugcwele kakhulu imisebenzi. Kodwa ubungcwele bakho bumambuli uKristu. Shiya phansi. What is holiness? Holiness is the revelation of Christ. Ubani uKristu? Lo wathi enesimo sikaNkulunkulu akabonanga kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, ngoba iChrist kade sazi ukuthi sizomdithora from empilweni yakhe kamoya, kanti uyazi ukuthi kuzisikhathi sesikhona kamanje la khona khona abamdumisayo funa abamdumise ngomoya nangeqiniso. Who is Christ? Lo wathi enesimo sikaNkulunkulu akazange abona kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, walalela kwaze kwaba sekufeni, ukufa kwesiphamba. Shiya phansi, shiya phansi. Who is Christ? What is holiness? Holiness is the revelation of the man hanging on the tree. Ubani uJesu? Lo wathi enesimo. Let's stand on our feet. Holy night, lingcwele, enhliziyweni ligcwele, ngizoli.